Sanibonani wengane zakwethu, akanginibingelele phinde futhi nginamukele kule channel ehamba phambili inkezo. Mina uveze untuthuko wakho uma lubathi ilaspo namagumede. Mhlabe mangabe usemusha la ikhanzo, phinde futhi ngicela usubscribe, ungakhohlwa ukucomment nokulike, kanjalo futhi nokushare. Share kukhona okukhulu kunakho konke. Bese ngilandela ku Facebook @radio inkezo, kanjalo futhi na ku TikTok @radio inkezo. Bafethu sekucace bha ukuthi inkosi kaMaskandi isemdletsheni. Kubhalwe kanjalo ke laphana kwezinye ezenzizo sike zathi ukusibhalela ukubhalela laphana ephephandabeni elizwakalisa elabo ilaka laphana. Akusiwo ke umbono oqhamuka kuthini, kodwa ke sizocaphuna ngobunjalo sifunde njengoba kade ubhaliwe. Lensizwa ke ifike yabhala ukuthi mhleli yakhuleka kunina besilo, kunina ke esizwe esikhulu samabhinqa. Umuntu ke akathatha ithuba lokubongisa umculo kaMaskandi osematheni kulamalanga. uMthandeni iGcokama eLisha amanqele ngenoni lakhe lengoma elisematheni enkundleni zokuxhumana iParis. Ingoma eyenze noLwandlunkulu isibuko ezikhawu ezisigidi 1 million enkundleni yokuxhumana YouTube. Lokho ke kwenzeke ezinsukwini eziwu-12 iphumile ukubonisa ukukhula komculo kaMaskandi nezinga elenyuse ngayo kakhulu. uMthandeni wawuthatha kulo mculo wawubeka ebalazweni lomhlaba. Kuyomele ke namanye amaciko asafika endimeni kanjalo nalawa kade afike, kodwa ke angazethemba, afunde kakhulu kuMthandeni ukuzazi nje amandla akho njengomculi, ungahamba uncatheza, kodwa ke uzethembe nje wena njengeciko. Sithi kuwe Gcokama eLisha, halala limhlophe elibomvu izwe, umhlaba wonke usuvumula ithi inkosi kaMaskandi isemdletsheni emkhanya kude. Bafethu bekade ibhalwe kanjalo ke le ndaba laphana kade ithinta uMthandeni, okubhalwe ngomunye wabantu abafundi bephephandaba laphana ke babonga insizwa uMthandeni laphana kanjalo ke besho nokusho ukuthi ke sekucace bha ukuthi ubani inkosi kaMaskandi iyona insizwa uMthandeni iGcokama eLisha umfoka amanqele. Asazi ke ngane zakwethu ukuthi ke wena mhlambe luthino lwakho uvo ngalolu daba, mhlambe ngokushaya imiloni kungakapheli ngisho isikhathi esingangenyanga okanye uhafu wenyanga ingoma iphumile kuMaskandi, cishe umuntu oqala. Sazi ke mhlambe kuchaza khona ukuthi ke uMthandeni inkosi kaMaskandi okanye mhlambe unqwahane nenhlanhla. Asazi, hlela lapha comment section ngaza ukuthi ungitshela kabanzi ukuthi wena mhlambe luthino lwakho uvo ngalolu daba. Mina ngaza ukuthi ngilasibone sengiphuma kanjani, kodwa ngiyathemba ukuthi ngiyabuya funa ezinye ezilandelayo kwivideo elandelayo. Kwakho ukusubscribe bese uyangilandela ku Facebook @radio inkezo, kanjalo futhi ku TikTok @radio inkezo. Niziphathe kahle, nibe nosuku lomnandi, nginithanda khona.